أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. Cela Allah asivikele kusathane ongathandwa. Amen. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. La kuleli verse leli, this is surah number 20, surah Taha, chapter 20 of the Holy Quran, verse number 14. Verse 14. Allah usitshela ngayo. Abantu abaningi bayasibuza Sheikh ukuthi why sithi Allah? Sithi Allah ngoba kusho yena wathi Allah. Namhlanje siyabaprovela ukuthi kusho yena, akusho thina. Right? So uthini uthi innani ngempela mina ana Allah, I am Allah. Ngingu Allah, kusho yena. Okay? Allah uyena onani la ilaha illahu, onelungelo lokukhonzwa yena yedwa. Akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kwakhe. Illa ana, ngaphandle kwakhe. Akekho onelungelo lani lokukhonzwa. Shuthi ngaya amagama mase usifakile istembu se-university, angithi mase kubhekwa la iregister igama lakho lingatholakala i-student sala kule university. So lo mlayezo lo sifuna abantu babe nani bangene ku-register. Yabona, ngoba baningi abantu abazibiza ngamakholwa sheikh mara bekho ku-register. Ngoba yini register? Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kukamdali wakho. Nayi register ngayo. Manje sisiza abantu, sigqugquzela abantu ukuthi bafowethu registani singakafiki isikhathi sokuthi ungasakhona ukuregister. So the only way o register ngayo ukuthini la ilaha illallah, akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kuka Allah. Ashhadu alla ilaha illallah, ngiyafakaza ukuthi akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kuka Allah. La sharika la, akanabalingani, akanayifaniso, akanabangani, akanabancedisi. U-Allah kuphela injalo, akazali, akazalwanga, endalweni yakhe ayikho into efana nayo. Maso usho kanjalo my brother, so usiphethe isikhiye sokuvula amasango ezulu. Allahu akbar. Yile nto esiyigqugquzela abantu ukuthi nasi isikhiye. Njengoba Allah ethi la tufattahu lahum abwabu sama, angeke bavulele amasango ezulu ngoba isikhiye abanaso. Yongena kanjani eminyango isikhiye singekho? Angeke. Fanele ube nesikhiye sokuvula eminyango. Okay? So Allah uthini nasi isikhiye sokuvula amasango eparadise. Kalima shahada, izwi elithi ngiyafakaza akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle ka Allah. Ngiyafakaza futhi ukuthi Muhammad sallallahu alaihi wasallam uyisithunywa sakhe nesigqila sakhe sokugcina. Nayi passport yakho yokungena. Sigqugquzela abantu ukuthi yiba nepassport. Ngena ku register. Ngoba ngaphandle kwalamazwi la athi ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kamdali wakho, angeke ukhona ukungena. Yilawo nje Sheikh umlayezo esiwuthumelayo kubantu. Registani bakithi. Registani, yibani khona ku register. Ngokuthi nithini? Nithi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Then Allah uzokhona ukukhuluma nawe nge-judgment day. Allahu akbar. Ngoba Allah uthini? Uthi innahum la yarduna hisaba. Labantu laba abakholelwa kwi day of judgment. So yini Allah azoyikhuluma nawe? Ayikho. Hambani straight nesihogweni la ade nikholelwa khona. Angithi? Kodwa thina sigqugquzela abantu ukuthi benzeni? Abaregister. Babe khona ku register. Khona kuzokhulumeka. Okay, bowungikhonza wasubenzelana ubufele. Bowungikhonza wasuyintshontshelana imali emsebenzini. Bowungikhonza wasugqekelana ugqekezelana umuzi womuntu.
bowungikhonza yebo wasumhlebelana umfowenu bowungikhonza wasuyidlelana imali yentandane kuyakhulumeka ngoba yini nasi ini isikhiye sokuthi makukhulumeke manje lesikhiye lesi esiwula ilaha illallah mawungenazo sheikh ayikho into Allah azoyikhuluma nawe Uzawuletha imvula. ayikho into Allah azoyikhuluma nawe straight to hell maye thina sincenga asibancengi siyabancenga ubabonisa ukuthi bafowethu noma ungaya esihogweni kodwa yiba naye excuse ukuthi uphume ngelinye ilanga ngani ngoba unasi isikhiye sokuthi amasanga ezulu avulelwe wena uyongena kuphi eparadise ilapho sheikh ayijiki okay Straightforward. sesivula kuphi manje eBhayibhelini okay Isaiah 45 asiqale ku-Isaiah 44 Isaiah 44 verse 6 usho kanje uJehova inkosi kaIsrayeli nomhlengi wakhe uJehova Sibawothi uthi ngingokuqala ngingokugcina Al-Hayyul Qayyum I am Alpha and Omega okay ngokuqala ngingokugcina ngaphandle kwami akekho uNkulunkulu subhanallah innani ana Allahu la ilaha illahu naye futhi lana manje ngaphandle kwami akekho uNkulunkulu la ilaha illahu bafowethu yiso isikhiye lesi siseBhayibhelini manje ivule nawe Isaiah 44 verse 6 akekho omunye sheikh right mawuya ku-Isaiah 45 okay verse 5 mina nginguJehova akekho omunye ngaphandle kwami akekho uNkulunkulu again la ilaha illahu eBhayibhelini manje asekho kuQuran akekho omunye la ilaha illahu akekho omunye onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kuka-Allah Allahu akbar bafowethu sifunda iBhayibheli siqale ngeQuran seBhayibhelini manje sikutshela ngobunye buka-Allah kuphi eBhayibhelini manje kukuweke mfowethu nawe dadewethu mama babo wami mkhulu gogo uyalibona iqiniso noma uyaliyeka ngamabomu usulibona right Isaiah 45 verse 21 awulalelisise kumemezeleni nikuveze Allahu akbar uthini asikumemezele sikuveze singahlali nako asikumemezele sikuveze okay yebo balulekane kanye ngubani owakuzwisa lokhu endulo wakumemezela kwasesikhathini samandulo na akusimina Jehova na uyabuza ubani owamemezela lo mlayezo lokuthi akekho omunye nelungelo lokhonza yimi nani kumemezeleni right akekho uNkulunkulu ngaphandle kwami Allahu akbar again la ilaha illahu again la ilaha illallah again sifunde eBhayibhelini manje okay akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kwami lalelani nilalelise maKristu vulani ingqondo nigeqe indlebe nilalelisise right subhanallah uNkulunkulu olungileyo nomsindisi akekho ngaphandle kwami even umsindisi angithi nina uJesu ngumsindisi ithi akekho omunye umsindisi ngaphandle kwakhe naye uJesu akayena umsindisi uJesu yini isithunywa esilethele emhlabeni kubantu ukuthi benzane bakholwe baphenduke bese beyasindiswa ngokukholwa hayi ngokuthi uJesu uNkulunkulu ngoba bekholelwe eqinisweni umlayezo abalethele wona right phendukelani kimi hayi kuJesu phendukelani kimi nisindiswe subhanallah faman zuhziha anin nar wa udkhila aljanna loyo muntu loyo Allah amphephisile emlilweni wesikhoko wamfaka kwiparadise yakhe faqad faz
nangoku umuntu othola insindiso. Allahu akbar. Nangoku umuntu othola insindiso. So uthini? Uyena osindisayo. Okay, phendukelani kubani? Kuye, ngoba uyena wenzani osindisayo. Nonke nina majukujuku omhlaba, nonke wonke umuntu belenzani aphendukele kumdali ukuze asindiswe. Angaphendukeli kubani? kuJesu. Angaphendukeli kuShembe, angaphendukeli kuLhanyana, angaphendukeli kuMndise, angaphendukeli kuRhadebe, angaphendukeli emadlozini einyangeni, kodwa aphendukele kubani? Kumdali wakhe ukuze asindiswe. Nayo ke insindiso yeqiniso yilo muntu umdali azomvikela ukuthi angaye esihogweni amfake kwiparadise yakhe. Nayo ke insindiso yeqiniso. Subhanallah. Right. Nonke nina majukujuku omhlaba, wonke umuntu ophila emhlabeni. Right. Ngokuba nginguNkulunkulu akekho omunye. Anallah la ilaha illahu. Usaliphinda futhi, akekho omunye. 23. Ngizifungile mina. Uzifungile yena. Oath yena. Wallahi uzifungile yena. Right. Kuphumile izwi emlonyeni wami ngokulunga, aliyikubuya. Leli izwi leli liphuma emlonyeni wami alibuyele emuva. Yiko ngithi limemezeleni. Izwi elithini Sheikh? Kimina ayakuguqa onke amadolo. Allahu Akbar. Kimina wonke amadolo ayakuguqa. Alikho idolo elinelungelo lokuguqela uShembe. Alikho idolo elinelungelo lokuguqela uJesu. Alikho idolo elinelungelo lokuguqela uLhanyane. Alikho idolo elinelungelo lokuguqela uMndise. Alikho idolo elinelungelo lokuguqela uRhadebe. Alikho idolo elinelungelo lokuguqela uMsamo, uguqela amadlozi. Alikho idolo elinelungelo lokwenza lokho. Wonke amadolo ayakwenzani? Ayakuguqela mina mdali odale yonke into. Nezilimi zonke ziyakungifunga. Mawufunga kumele ufunge ngobani? Ngo-Allah. Hayi ngoma wakho ongasekho, hayi ngethuna likagogo wakho, hayi ngabantwana bakhe abangasekho, hayi ngesibhakabhaka. Abanye thina sathi masikhula athi umuntu qhubha labhadla sibhakabhaka ngifunga amatshe amhlophe. Awunalo ilungelo lokufunga kanjalo. Ufunga ngobani? Ngomdali. Ufunga ngo-Allah. U-Allah kuphela onelungelo lokufunga ngendalo yakhe. Wena ufunga esibhakabhaka usidalile? Cha. Ufunga amatshe amhlophe wadalile? Ufunga ugogo wakho umdalile? Cha. Ufunga umama wakho umdalile? Awunalo ilungelo. Unelungelo lokwenzani? Lokufunga ngomdali. U-Allah uthi mawufunga ufunge ngaye, nakhona mawufunga ngeqiniso. Ungaliphathi igama likamdali wakho ngeze ngoba uyokubeka icala. Ungafungi ngegama likamdali ngamanga. Mawufunga ngani? Ngeqiniso. Awunalo ilungelo lokufunga ngento eyindalo. Unelungelo lokufunga ngobani? Ngomdali. Mawukhuluma iqiniso, hayi ngamanga. Ilapho. Kahle nje. Ayikho into nelungelo lokufunga ngayo mfowethu. Ayikho neyi-1. Umdali wakho kuphela akunika ilungelo ukuthi funga ngami mawazi ukuthi ukhuluma iqiniso. Ungafungi ngenkohliso. Ungaliphathi ngeze igama lami. Injalo mapha. So sengathi lo mlayezo lo ungahamba uzufinyelele la singacabanga ukuthi ungafinyelela khona. Amen. Abantu bakithi lingene iqiniso kubo, balazi, baletshise, bese liphumela ngaphandle seliyinto esibaphendulile, balibona iqiniso bahambe ekhanyeni. Any addition my brother? Bismillah. Ngicabanga ukuthi iqiniso limsulwa libonakele. Angicabanga ukuthi kunendlebe engeke ikuzwe lokho. Uma ngabe umuntu efisa ukulazi iqiniso. Yes. Ngicabanga ukuthi iqiniso leli liphelele alishoti futhi. Alhamdulillah. Siyabonga kakhulu mfowethu. Sengathi nje umdali angasivula thina qala indlebe, asivule inhliziyo, asivule amehlo, sikwazi ukuthi samukele iqiniso. Siqhube futhi iqiniso. Basithuke, basinyefule, basizonde, basisongele, kodwa as long as sibatshela iqiniso. Ngelinye ilanga isifiso mina nginaso. I've got a hope, nginalo ithemba ukuthi
kule ma millions esikhuluma nawo abawu5 bazosizwa my brother. Exactly. Kula ma millions esikhuluma nawo la TikTok there's more than 3 million yabantu abala ku TikTok. Ku YouTube there's more than 6 million. Boma Facebook 30 million yabantu. Okay? Mawuzwe abawu5 win-win situation. Alhamdulillah. Mawuzwe wenza abawu5 kuwo wonke lama millions. Alhamdulillah. And my brother bayafona, bayabhala lapha kuma comment, bayasho ukuthi bayasizwa. Allahu Akbar. Bayaphendula bayasho ukuthi abafethu siyanizwa. Siyayizwa lento enisitshela yona. Manje usathana uyala ngabo akakavumi. Hayi mfowethu ngiyakuzwa kodwa ngisazocabanga. Usathana akayikhulumeli kusho usathana ukuthi hayi usazocabanga ungayithathi manje lento. Ungayithathi hayi manje usazocabanga. Kodwa ukubhaliwe umdali Kuzokwenzeka. Injalo mfowethu. Sengathi umdali angasibusisa sonke, abusise nabantu ababuka lama video wethu, ayenza ukuthi mayefika lama video wethu belalela, angene enhlizweni zabo bese bephenduka balibona iqiniso, baphume ebumnyameni bazohamba ekukhanyeni. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.